Ngibingelele igama nguMbongeni Wamakhanya osihlalo weinduna kwiprovince of KwaZulu-Natal. Ngifisa ukuphawula la ngodaba esilethilithola olungasiphathi kahle njengeinduna la kukhulunywa kabi ngomgiliji khona esisanda kumbeka umgiliji wakwenhleko. Sithola abezepolitiki osopolitiki sebekhuluma kakhulu ngomgiliji bekhombisa ukumazi futhi bekuhlanezela indlela besebenza ngayo. Ngifisa ukuqondisa ke ngqo ukukhuluma ukuthi thina njenganeinduna nesimazi kahlehle umfokanhleko nebesisebenza naye ayiyo lento osopolitiki asebethola ithuba lokuthi babe osomathuba ukukhuluma ngempilo yakhe bayihlanezele. Sikhona thina izinduna ebesisebenza nayo umgiliji. Ngithi angiqondise nje lokho ukuthi uma udlule induna akuyona inkundla yosopolitiki ukuthi bagiye ngethambo lenduna mayidlulile. Asikufisi lokho ukuthi kuphinde nakwenye induna kwenzeke. Umgiliji beyinduna yesilo emdidiyeli wamabutho onke embube nethina ke besikwazi ukuthi sisebenze naye iprovince yonkana.